Sanibonani balaleli nanka amanqaphu eCondom FM nomzokhanyawo Ntombi kayihlosishi nginibingelele. Ugcine ngokuzinikela yena emaphoyiseni uSkyGuys kheshe khuzwayo ngemuva kokuba izimbuzi zakubo zilume inja kaMsa wakhe yashona. Uphuthunyiswe esibhedlela wesilisa uphuke imilenze yombili ezama ukudansa umdanso omusha obizwa ngemetric dance. Odokotela beNight Club Hospital bathi usiyahlathi Khumalo onemlenze emide kakhulu futhi ephashile ngeke bakwazi ukumfaka ukhonkolo, bazosebenzisa usimende noachisi ukusolva inkinga abhekene nayo. Kuqubuke udlame kwiconference ebibanjelwe eGolokodo izolo ntambama ekseni ngonyameni ngenkathi umongameli wezwe uJacob Gedlehlekisa Zuma efuna kusetshenziswe ngenkani isithombe esinekhanda lakhe emalini entsha. Ungqongqosho yiphini lika sihlalo sikaNdunankulu oyishayamithetho sekomiti esifundazweni sakaZulu Natal eMpumalanga uphawule ngokuthi ngeke bakwazi ukusebenzisa ikhanda lika Zuma ngoba likhulu futhi linamabhampi. Uthi izathu sokusetshenziswa kwekhanda lika Mandela ingoba uMandela ucishe afane nebhubesi. Aphansi naphezulu amaphoyisa athungatha umsolwa nguJerome Chicken Msomi okwazi ukuntshontsha ushukela etiyeni. Umbonayo ungambona ngalezi zimpawu ezilandelayo: ugaqe uthiwe egolide ezinyeni lomhlathi, udwebe ithathu emankankeni, ugqoke ianda enembobo kanti futhi unenkani, unegwegwe, unehwanqa. Eugene Saddam ulivumile icala lokubulala umfanyana onkumbizane eThabethe Dlamini. Uthi bengaqondile ukumbulala ubezama ukuthesta isibhamu sakhe esiluhlobo lwe-AK47 ekhanda lalomfanyana. Okhulumela umnyango wezobubi uKiki Ndlovu uthi lo mlisa webhunu kuzomela abhekane necala lokubulala ngokungenhloso. Nazi ezemidlalo. Uqophe umlando umsubathi wasengonyameni uNdondo Sithandiwe Dube ngenkathi ephuma uNumber 3 egijima yedwa. Uhambe ephoxekile umholi weNFP uVizet Magwaza Msibi ngenkathi evakashele eGolokodo. Nanku umfanekiso ogciniwe. Ngizonakhela izindlu zangasese, ingane zizokondliwa abayizalayo. Ngizonifakela itimela kodwa ujantshi nizoyizamela. Ngiphinde nginifakele ompompi, amanzi nizoyiphantela. Ingane zenu zizofunda phesheya ngomgaqo. Nginifakele nogesi emgaqweni kuphela, kuzovuleleka amathuba emisebenzi. Hayi la phesheya ingane ngeke isakhokhe ezikoleni, sezokhokha emabhenki. Nginthanda nonke emakhaya nina abalalele izindaba zeCondom FM bezibeka iGolokodo phambili. Igama lami nginguJerome Mzwandile Chicken Msomi, ngizo-interviewa lo mjita adifunda iy'ndaba. Manje mfethu awusho igama lakho uba? Yaba mfethu igama lami nguSishi Mzokhanyayo. Oh, Sishi Mzokhanyayo, uhlala? Ya ngihlala endaweni yaseMkhazini noma ngathi endaweni yaseNsimbeni. Uqale nini ukushaya lo msebenzi? Mfethu ukufunda indaba ngaqala ngisasesikoleni, ngisafunda eSolemama. Ya. Ufisa ukuthini kubantu abalalele ndoda? Ya bafethu, njengoba kwilenyanga le kaDisemba nginombiko nje othize. Bafethu bengicela ukuthi siphathe kahle izilwane. Ngiye ngaphatheka kambi ngelinye ilanga ngibona izangoma zihlinza imbuzi zithi zikhipha inyongo. So ngiyaxwayisa uma ngabe ufuna ukukhipha imbuzi inyongo eglisi ngcono uyiphuzise uCaster Oil hayi ukuthi izwise isihluku. Futhi bengicela ukuthi siphathe sisave amanzi, sonke amanzi. Amanzi singawachithi noma kanjani ngoba kunesomiso kule nyanga imbili ezayo. Mhlawumbe amanzi makade uwasha ngawo ungawalahla uphinde ugeze ngawo, okade ugeza ngawo uphinde upheke ngawo. Mhlawumbe makade ucwenga irice uphinde wenze ngawo futhi itiye ungawalahla. Ngiyabonga kulaba okuthe kwasebenziseka amagama abo. Ngicela bafethu ningangidinelwa, lento into eyama jokes akuyona into eserious, so ningaze nidinwe, ngiyaxolisa.